nami impela uproducer unginike enye topic yanamhlanje inzima yona kodwa ke ngoba kufanele ngiyikhulume ngizoqonda ngqo ngingasabi ngibe indoda ngoba mawuyindoda kufanele impela ubhekane nezimo noma kuthiwa injani topic but bhekana nazo siyashintsha nengoma yakho iyashintsha wow bamba isandla sakho siqinisa manje singena kwelinye ikhiya. This is Vuma 103. Welcome to the show. Wow. Good morning, South Africa. Sakanjalo shintsha namazwi. Good morning, South Africa. This is Dr. K. You know, kudala ngokwasedlozini. Remember ngesikhathi sabomkhulu, and I know ukuthi abogogo balalele njengamanje. When magiwe ekamereni, enkonzweni yasekamereni, sifuna ukuzwa ukuthi idlozi la liyaxabana nalento noma leyivuma ukuthi mawulele nobaba wakwakho nifike nishaye u1 into ka1 laphana. Nithi masiniqeda kuyishaya into ka1, ubaba vela aqonde. Yabo? Mayiqeda aqonda. Are you allowed as umama ukuthi uphinde uthi hayi ngeke baba ngenelanga ngeke awuphinde ubuye futhi? No, makudala wayithi mayiseqedile ubaba ebese ubaba vele uyilalela lapha phansi esikhumbeni sakhe ebese vele yahlina. And these days ke isingqondo sibabuyela osisi sebela yababo sebela. Are you allowed ukuthi ubaba umtshele ukuthi baba nginelanga ake siphinde futhi? No, masikubiza ngokuthi it's a sexual abuse. Hey, is it not an abuse? I'm abusing. Bobaba nani ningathuli madoda iphawuleleni umama uyitshela ukuthi ushayile impela wayishayela nje minutes lakho wacisha wangathi uyajuluka kodwa wangajuluka wayitshela ukuthi ushayile uthema uqeda lapho usaqeda nje wathi wehla wathi yahlala lapha ubaba wathi umama wathi never nginelanga akak abuse lo mama akak abusing baba khuluma iqiniso. You guys are allowed to be anonymous. What a topic of the day. Young Tinta. Let's open Magalilita Galalelanga. Because you know this topic, eh? It's getting too personal. Yay! Guys, washo baba valamehla abantu ngithanga bafuna abantwana. Yes. Kwamnandi madoda evuma namhlanje kwamnandi kwevuma namhlanje ake ngiyiphinde futhi le topic ngithi topic yanamhlanje in case you are a slow learner because nabantu abama slow learners kanti sinalaba abala abahlakaniphila sebevele bayibamba zisuka idlozi liyakuvuma yini ukuthi umtshele ubaba wakwakho noma uboyfriend uthi anginelanga awuphinde ubuye man mfana ndini man anginelanga man anginelanga awuphinde ubuye usheshe waqeda bengingakafiki kuvutho ndaba siyakhala manje siyakhala impela maze ngafisa Nkosi yami uthi wele lami ngabe belikhona ungizwe hayi ngabe siyakhala impela manje hayi khona bafowethu uvumelekile yini baba usuke wahlangabezana yini nawe yabo mawuloku uhamba nawe wathola usisi yamona sisi yabona labo sisi labo wathola ukuthi uphuzele iRed Bull ukuphuzele lo Slay Queen uyaqonda la way iselile lanto yabo lo sisi xa uthi uyambamba lo sisi uyachisa man hey uyayiva la way uyachisa la sisi I understand awusamqondi ba yesisi intoni wena wachisa kangaka kangixelele hlo intoni wachisa kangaka ye mama wachisa kangaka intoni kanti awazi ba usele la way la Slay Queen wamsela ambetha wamshiya phaizansi awuthi uyambamba wavele wathi vo wavele wavibrate wena wavele waqonda yo lo sisi kawufancinge man la sisi uyathetha akathuli man wavele wathetha la sisi wathi no man puthi yehlo andenziwa lonto mina man bendingeke ndidrive kangaka uzondenza lento ndenza yona khawume man kakuphinde man hlo yehlo kawuphinde man andikubanga mina kawuphinde lanti imnandi la way imnandi kodwa intoni le ndenza yona idlozi liyayivuma yini lonto kasetheni bohlo kasetheni kakenthethe nami ziyakhala ngo Kagendiveni go nembani nina ithini lawe 0659337972 0659337172. It's the topic of the day. Sifuna ukuzwa ke nithini ngiyabona ku Facebook some of you guys are blushing. The topic is good. Wow, what a topic.
sikhuluma amaqiniso #sikhuluma amaqiniso because you know lo guy olele naye eduze kwakho lapho igama lakhe u1 minute igama lakhe u1 minute uyayenza la way ayisethe 1 uvela be grand yaqonda la way avela be grand alale comment man comment man usixelele soxoka ungafuna uqamba amanga just because ufuna ukumakhela igama never asibacebeni labo guy sibacebe nani bo guy ningathuli kha umcebe lo mama no uyang abuse lo mama ngithi noma ngitshela ukuthi ngiyenzile la ngamvethiza athi no anginelanga ake siphindele futhi zakhala manje awukhona umkhuzayo uthi ngeke mkhulu ukhuzeka khonto yenzayo la kimi ikhonto yenzayo mkhulu wow guys khona abablashayo ziyakhala manje unfortunately if ever unayo umuntu wow unlucky mphathe kahle umntana abantu umthwale kalerato umthwarisise yazi umbambe umphathe kahle usho kanjalo ikhona leyo ngoma nithi niyayazi ake nginike yona nje le ngoma nje siyabuya kumile siyabuya kule kodwa nje umphathe kahle 0659337972 ake ngizwe ukuthi wena uthini umphathe kahle yazini yebhuti umphathe kahle lo sisi lapho otherwise khona bazomphatha kahle ungayikhalisi ingane yabantu uyiphathe kahle kwamnandi namhlanje studio Vuma 103 age restriction umntwana ona 18 kuya phansi mxosheni manje topic yabantu abadala sifuna ukubheka nasedlozini ukuthi kuyahambisana yini umthola umuntu wesifazane sephezulu kwakho madoda kuvumelekile yini lokho umama ezephezulu kwakho baba sazi nandostin alale nje mama ubuye nje phezulu kwakhe alale nje mama ubuye phezulu kwakhe idlozi livuma lokho esethi allowed ukuthi umama ze phezulu kwakho okangempela 18 minutes before 5 o'clock le topic izoqhubeka nakusasa because we need to get into details. We need to know more about those such things because ama relationship achitheka ubaba athi no idlozi lakemi thina bakamhlongo thina bakagatsheni idlozi amalivuma ukuthi wena uze phezulu kwami. Is it really? Is it true? Kodwa mayingaphandle laphana lezi ingane ziyamphendula zimbamba zimbhekisele zimenze kanje zimshayisa ikarati lo baba avela bona uthi yeyish bo mama yosana masokisi lezi ngane ayidlali ngaphandle. This is Vuma 103 uhleli na Dr. Intoni ingxaki kanithethe nami manje ngifuna ukuva intoni ingxaki ithi number account sale pha uthi 0659337972 0659337972 msendela nje WhatsApp uthethe nami ungixelele ba intoni ingxaki uthi ayonyani intoni ngayonyani yemkhaya kanithethe nami man ngifuna ukuniva pha eKapa lodumo banithini nina woman and job nanku lo baba lo tata lo ulele xa isalele kanjalo uqeba kubetha into ka1
ulela utata uthi sendi right mina wena uyaqhubeka ukuthi khake siyenze la we uyazi inyani ithi usele usikhile queen and xa ulesele uslay queen one uyachisa ngeke kwazi ukuhlala ixesha elide ngoba you avuchisa shisa kamnandi Vele kweni this is Buma 103 hleli nami laphana kuyashuba kumnandi studio 0659337172 liyavuma yini idlozi ukuthi utshela ubaba ukuthi ake siphinde baba nganelanga noma uye phezulu kwakho ubaba ukuthi ake ugibele nje baba ngigibele cela ukugibela baba ngicela ukugibela liyavuma yini idlozi ukuthi umgibele ubaba phezulu. Morning, studio. Anonymous. Usually, the first round is for the guy because we're excited anyways, and usually bashishi bafike kuvutondaba. But then him gets a chance for second round. Umtshela ngicela siye second round mayihluleke lapho ayibandla kushuthi fanele naye akazama ukunderstand umzimba wakho ukumchazela ukuthi cha ngicela ungithinte lapho ungithinte lapho ungithinte lapho kokunye kusuke kuyi lack of communication ayingoba igayi ingakufikisanga lapho kusuke ingacommunicateanga kahle ukuthi fanele akuthinte ukuze nawe ufike kuvuthondaba hayi phela asazi ke makuhlule lapho ke. Point lelo siswami nani bobhuti nikhulumele ngoba ukukhona abanye abathi mkhulu inkinga ngiyakwazi ukuthi siwenze u1 but mase kufanele siye ku2 ivele ingafuna ukuvuka. I think okunye bosisi inkinga yenu uke wakhuluma umbhuti laphana khona la kwezokuxhumana wathi khona abanye osisi they are lazy or abanye mama they are lazy meaning uvela lale nje Nkosi yami nawe wake up lalela papa vuka sisi vuka ube active entweni yakho story sakho sazi ukuze lo bhuti enjoy le game eniyenzayo yabo kodwa ke we are still there. Let's hear ukuthi bathini ngoba ungenzeka nenze izinto bosisi idlozi elingahambisani nazo izinto ezinazo nilungele kanti asazi sizoza ukuthi ukhehlelezi yena egcineni ithini comment yami engizoyikhomenta kodwa ke asizeni things are getting hectic. True professor asibingelele captain asibingelele uhlelo nihamba phambili South Africa na yonkana onvuma FM healing hour semakhosi neRise FM akithi mina dokotela ayivumelekile dokotela sosivusa umuzi yabo baba omkhulu andike futhi ke ukuthasho phezulu mama yakulona usiko kambe sengaphiki uma bekusiko dangi captain ngiyabonga mlezi to do the job phinde ngibonge dokotela ukuthi hayi bengilondoda eshawu 1 kodwa hayi wakwazi ukungisiza dokotela ngiyababa manje ngiyajuluka dokotela ngisiza mahala dokotela ngiyabonga. Yeah, all right, inamba WhatsApp ukhona icela laphana it is 065 933 inamba ka WhatsApp you can also send the voice note uyishintshe nje izwi mawufuna ukuthi angakuzwa lo wakwakho kanti ungamceba futhi nalolele naye lapho kanti ke futhi bakhona obhuti abathi okay thina we do have a problem yokuthi sheshe sifike laphana kuvuthondaba sheshe siqonde but kunalabo sisabanenkinga ukuthi mangithi ngiyamthinta nami uvela beyidami abemanzi ngasazi nami ngubhuti ukuthi yini lena engiqondane nayo lana kwenzakalani but we'll come to that sobasiza nalabo sisi abanjalo uthola ukuthi usisi uthi hey Khehlelezi nginenkinga la ubhuti uvele wathi ngimanzi ene nami ngiyazizwa ngivele ngibe manzi so
siyenza kanjani le nto si avoid kanjani le nto next time ngashaya kokuqala angisafuni le nto ngiphinde futhi ngoba bayangibalekela labo guy ngoba ngivele ngibe manzi siyaya lapho sizok-advise and guys today itopic maku ukuthi isheshe isikhathi vele ngiyasibona it's 12 minutes before 5 o'clock to kusasa sifuna ukuqhubeka nale topic because kunezinto eziningi engifuna ukusiza ngazo abantu imnandi le topic nesizojula kakhulu sibheke ukuthi ngoba kunezinye izinto othola ukuthi ziyenziwa idlozi liyazivuma noma alivumi imnandi le topic angathi ngingawadlala futhi amanye ama voice note kodwa ke before ngadlale amnandi la ngoma imnandi this is for 103 lalela mawufuna ngikusize inamba yami nje uzongishayela inamba ozongithola kuyo mawufuna ngikusize ufuna ukuzohlola noma ufuna ukuzoyenzani ake ngubhekele inamba ozongithola kuyo number ongithola kuyo ethi 081 384 0955 081 384 0955 081-384-0955. You in the heart, but you don't know what to say, and you don't know. Guys, ngiphinde futhi ngincenge bafowethu kuba bonke abalandeli bami abaku Facebook. Ngiyanicela bafowethu, ngicabanga ukuthi ngizonitshela lokhu kayi1 kuze senikuzwile. Umuntu ozoqhamuke sekhuluma ngaleyo nto umuntu ozobe engayena owasepagini umuntu ofikayo osifika namthwalo kodwa laba bami bazo understand guys ningenzeleni favor let's avoid igama likangizwe ningangiboni ngithulile nithi maybe ngimlahlile but asil avoideni why ngisho kanjalo because sibalekela isisindo secase yakhe once they see us busy talking about him kuma social media in icala lakhe balenza libe nesisindo kakhulu asenze nangathi asiboni nje kodwa sidle ngomthandazo masinemithi sidle ngokugadla ngemithi senza ngathi asiboni nje senze kanti asiboni nje bafowethu senza ngathi simlahlile kanti asimlahlile size siqale sikhulume ngayo maybe makulo esithathu eseyecaleni but other than that yenza ngathi awuboni nje sithule nje sizibe kakhulu because they are monitoring everything enzakalayo so nje sizama ukuyiziba kanjalo nje ngamasibom because siyayibona into ocishe yamasibom lena ngeke umuntu aboshele nje ukuthi uyayiphaphela nje uyiphaphele nje because phela ungizwe uyiphaphele nje uyayikhulumela nje. So he's always talking, he's always like that. He's hyper active. He's always hyper and we love him and we'll always love him. This is from 103. Hleli uJokotela uKhehlelezi. Nginithanda ngothando lika love. Ngiyohlala nginithanda bafowethu. Kunjalo nje. Ake sizwe ama voice note ukuthi abantu bathini lapha na bebesakhuluma 0659337972. Awuvakashela amakhemisi wami ungaze uhanjele umuntu wakho ihambe indoda noma umfazi ahambe. Vakashela amakhemisi ami akhona amakhemisi kuyo yonke indawo. Hi, Dr. K, phela fanele umtshele kuze kuhambe kahle vele ne-communication isuye right mutshele kuze ungaloku complaina wedwa yabo ungaze uyithola usuwenzile into esithe phecelezi but nje makuwumuntu wakho nje vele yabo umcwele 50-50 umtshele ukuthi hayi hangathi hayi ushaya udala lapho uthi asiphinde injalo nje lento makasiniyo ngiyahleka hayi ukhona umakasli or in ngithi umuntu wesilisa but ke anyway ngiyakuzwa makasli it is nice kumnandi 0659337972 after this one ngizothatha ama calls ngibona ukuthi abantu bathini even though isikhathi sethu it's limited but ke sizogijima kakhulu abantu bayasenda ama voice note la ungahleka ufe yeyinto abayisenda lana abantu
But thanks for respect, guys, and you sticking to the topic, even though kusana labo nje ngicela ungihlolele out of knowing ngicela ungihlolela. Nikhumbule ukuthi yonke lenkulumo esikhuluma lana nizoyithola ku YouTube channel ka Dr. Khehlelezi. Ungakhohlwa ukusubscribe abafowethu. Tshela umngane wakho na subscribe ku YouTube channel noma uzoyithola futhi na ku Black Live TV. Kwamnandi ezweni. Yazini awuthi ngivele ngikwenza umbambe ngenkani uzoza umbambe noma umkwatele ngifuna ukuthi umbambe ngenkani ukhona oyibuzela ulilithi uphulilitha kahle ukubuza ulilitha kushube kanje uthi khona uthi doctor udlala ngeqiniso on Instagram. I'm looking at my Instagram sho kanjalo kwaze kwamnandi ezweni. Kusasa sizohamba sesiyofika la ekutheni uvumelekile yini ubaba ukushona phansi kumama ushone phansi, but let's not comment today. Let's not comment. Don't comment on that one. Oh, baba, bonakalo sushona pants. Washona pants. What? Then at the end of the topic today, tomorrow, sizobe sesichaza yonke. Sithathe nje sonke summarize ukuthi wena oshona pants, uyobuya nani pants. Mama wena oshona kubaba laphana, udlale ngaye. Bambe leyanto, imic uyibambe uyithi ukhulume nayo, usuke wenzani. Hey! Le topic anginikiwe izofike ingenza ukuthi endlini kushube kodwa ke angina nkinga nami ngumsebenzi. Job baba angilele kuyasebenza. Kuyasebenza. It's getting hectic, it's hot. Kuyashisa baba. Yeah madoda. Topic emnandi ngizobona ngemlilo. Asho. Khumbula imoto yami ithi asho. Mele sikhulume ngazo lezi zinto. We need to educate. 0659337972. Ukhona wayekade goloza ethi mina ngeke ngishone phansi. Angeke ngishone phansi kanti ngaphandle uyashona. Lezi ngane lezi gangile. Job, sho kanjalo ubonge comment on Facebook uthi mkhulu job. Please understand guys, as much as ngumfundisi, as much as ngumkhulu, but I have to talk about these things. Ya understand isimo siyangiphoqa. Bayayithanda topic abantu imlilo ngiyayibona ilokithe imlilo lokithe khona bazofunda abafowethu kulezi zinto. Mlilo and kusasa invite your friend because we're getting deeper and deeper kuzosho. Sasa topic ithi are you allowed to go down deep? Go deeper papa. Are you allowed in ukuthi yobambe mic na umama uyidlalisa le mic? Dlalisa le mic. Uphusisi wami namhlanje uyena ojwayele ukufona comment. Akangivele ngithatha ama calls. Please today don't comment on indaba yokuya phansi. It's a topic for tomorrow. Siyaqhubeka ngetopic yethu kusasa kuzobe kumnandi. Madoda. And we'll also add something sasa ngafuna ukuyisho, but it's a surprise. Right, ake sizwa ama calls ethu namhlanje 08610100300 08610100300. In case you are new on the show, mawumusha kwi show, this is Vuma 103. And then mawufuna umngane wakho segoli noma ophesheya ayilalele, vele umtshela shaya W abathathu www.vumafm.co.za usilalele kwi-app washuba. And I've learned to love me too. Never have I felt that I could be. Mawungashoni phansi baba bazoshona abafana. Angazi noma benza into eyiyona noma idlozi la ekhaya. That is why lingasayilethi inhlanhla ngoba kushona phansi kudlala ngemic. Is it right? Yeah. But sasa ukhehlelezi uzoyihlaziya lento. Elamla namhlanje lithi wena mama lento hlala uthi baba siphinde. Ku right yini? Ukuvusa ibishop ulitshela uthi asiphinde. Anginelanga. 08610100300. Okay, 08610100300 08610100300. Ake ngibone ukuthi ubani engizomthola laphana engcingweni zami. Vuma sawubona. Hi, njani? Angiyaphila my sister. I like the smile. Ngiyasithanda leso smile uyezwa? Ngikhala ngithole. Waze wasmile ekseni ngo4 nkosi yami.
la singuphi ngoba ngisemsebenzi. Waze wasmile emsebenzini bayamangala nabo kwenze njani? Bakithi ngishiye iguli zami kanjena. Ake. Yeah. Siwalento. Yeah. Umuntu uthi wake up. Yeah. Yes, wake up. All right. Khuluma nobani kuphi? Khuluma nomamdletshe Richards Bay. Yakuzwa mangomane. Usuka le. Uthi thina kwangomane siyayivusa le ndoda. Ngiwele lakho nje. Uzalwa ngomhla ka5 nawe? Yes. Let's hope I'm getting a gift from you nje uthi mkhulu ngicela isibusiso ngiyasintshontsha lesibusiso. Ukhona? Ngikhona. Thank you so much my sister. Hayiba. Ngithanda igama lelo ongene ngalo uthi thina kaMdletshe senziwa kanjalo umfana siyamtshela nje sithi hey wena. Ilalela asenziwa njalo thina. Thank you sisi. Alright, uphile nje siswami ngiyabonga. 08610300 08610300 uthi yena kaMdletshe thina senziwa kanjalo siyamtshela umfana sithi ngeke boy, ngeke guy, ngeke ngenziwa njalo. Anginelanga into emnandi yaphindwa. Vuma sawubona. Vuma sawubona? Yebo sawubona mkhulu. Nazo ke mfowethu bengifuna insizwa. Wena uthini ibhodi kimi? Mkhulu mina ake ngizokuzwa ngiyabonga mkhulu ukuthi uzongifikile esomthweni lakho izole. Yes bhodi. Ngiyabonga ukuthi ngigcine ngifikile esomthweni lakho. Bekunjani esontweni? Kumnandi mkhulu, kumnandi. Nansi indaba nawe ungathola ukuthi unenkinga nje nawe. Awukhulume ndoda, khipha uvo lwakho sizwe. Ungayidlisi team. Lokho uyayidlisa team ngivele ngabona. Uvele wabale kwafohloza. Uyidlisile ke bhuti team cabanga you are the last call. Last call yanamhlanje beku umuntu wesilisa wayidlisa team. Kusasa yey ngintshelile kuyiwani athi kushona phansi uvumelekile yini kodwa kukhona lokho kunye ngakukhulumanga ayi asazi ioffice lami mawufuna ukuthi uze uzohlola it's 087 550 1177 087 550 1177 lenkulumo kade ikhulunywa la hamba uyibuka ku Facebook page nyanga yodumo mzo noma ku Instagram wami uyishare nabangani bakho. Kanti yini lena ngayithola ehlani nami angazi nami yini number yami futhi la uzangithola khona 063 051 7641 amakhemisi wami wonke avuliwe kusasa nje uthi mawulalela itopic lokuyishayela uSlay Queen uyishayela ukoze kuse wakho.